Zu-3 izizathu ezihamba phambili ekutheni ziqede imishado yabantu. Indoda ilobole kanzima, igcine ikwazile ukuthi igcagcelwe noma ishade nonkosikazi wayo noma nomakoti wayo. Bese kuphela 2 years, 3 years, mhlawumbe 4 years, not even 5 years sebeyahlukana. Yindaba nasi-ke izathu ezu-3 engizoziveza ezihamba phambili ekutheni iqede imishado. Number 1, ukungabibikho kwemali noma ukuphela kwemali. Imali bakwethu yenza izinto zenzeka. La emhlabeni ukuze siphile sidinga imali, whether you like it or not. Lenganekwane abayishoyo abantu ukuthi you don't need money to be happy, inganekwane leyo. Ngabe ngcono kube lento ishoyo umuntu onemali. Yebo? You do need money to be happy. So, ukungabibikho kwemali kuhamba phambili ekutheni iqede imishado. Number 1, if ugula la udinga imali. Ngoma uyafa la uzobuza ukuthi unayo in medical aid. I-medical aid imali. Ukuze umndeni wakho uphephe udinga imali. Ukuze umndeni wakho uthole ishelter udinga imali. Yebo, ukuze ingane zenu zikhule kahle zifanye nezinye ingane udinga imali. Ukuze udevelop noma utrainwe noma ufunde isikole wherever ufundiseke kahle udinga imali. Yebo, imali nje iyadingeka. So ukungabibikho kwemali kube sekueda inkinga othandweni lenu noma emshadweni wenu. Kube sekuyanicindezela kangangokuthi ningabe nisakwazi ukuthi nakhe uthando, ngoba manje senihlezi nifocus ezinkingeni zokungabi namali. Ukungabi namali kuletha inkinga eziningi emshadweni. Uthola ukuthi kokunye umkhonyana waspenda ama-1000 elilobola ishada, wazi wangena ezikoleti ezinzima. So dithame qala umshado uqala ngezikweletu. Bese kuphela 2 years, 3 years sebeyadivorce ngobani kuyahlusheka. Imali ayikho. So imali ihamba phambili ekutheni imishado iphele. Bese kuthi okwesibili into ehamba phambili nayo imndeni. Imndeni they play a big role ukuthi kube khona ama-divorce. Kanjani na? Imndeni umsebenzi wakho kumele ukuthi nisupport emenishada. Imndeni kumele ukuthi niseke emenishada. Imndeni kumele ukuthi nisupport financially and spiritually as well, or emotionally as well. Ake ngenze example. If umakoti enenkinga nomkhonyana wakhe, umakoti angimele ukuthi ahambe aye kubo ayotshela obhuti bakhe, ayotshela uma wakhe ukuthi umkhonyana wami uyangihlupha ungenza ukuthi. Kumele ukuthi ahambe aye kubani? Kumaka mkhonyana. Uthola ukuthi umakoti uzomana hamba aye kubo. Bayafika abantu bakube sebezolwa, sebezomgxiyegxa umkhonyana, sebenenzondo asebeyakhile ngayo umkhonyana. Isiyaqala ke inkinga kuyangena. Isiyaqala ke imndeni ikhombana ngeminwe, imndeni yakho ikhomba yena umkhonyana, nomkhonyana umndeni wakhe uvikela yena. Yebo? Uthola ukuthi imndeni izoba toxic. Uthola ukuthi imndeni izoba toxic. Igcina isiliphazamisa uthando lwenu. Uthi ubuyele emuva uyabheka, yazi izinto zazirathi sesobabili kungekho umndeni. Kwaba ukuthi sifake imndeni izaqala inkinga. Umndeni wakho usosole umakoti wakho, wena umakoti wakho uyakucontrol, wena umakoti wakho yindaba ahlala emathekwini, yindaba ngaye emakhaya lapho. Yabo, imndeni singena phakathi othandweni lwenu, isingena phakathi emshadweni wenu, senihlezi nixabana la ngenxa yemndeni. Imndeni can play a big role ekutheni kube khona ama-divorce. Imndeni if i-toxic, imndeni if ingakwenzi ekumele ukuthi ikwenze ukuze umshado uphumelele, can destroy and cause you ukuthi nigcine nifika kwi-divorce. Bese kuthi okwesithathu yilo mthetho lo owashaywa ushayela abantu abashadayo, lo mthetho othi okwami okwakho. Lo mthetho uyayigqugquzela i-divorce, because umuntu wesifazane wazi kahle ukuthi mina mangase ngihlukane nalomuntu ngine-reward. I will get half of imoto zakhe, I will get half of imali yakhe, I will get half of izindlu zakhe. Mangase ngihlukane nalomuntu, I have a reward waiting for me. Ngoba emshadweni liyaphela uthando emshadweni sometimes. Liyaphela. Nike nixabane nje. Yabo, akuhlezi ku love idava, ayikho into kanjalo. There's no such thing as that. Liyaphela sometimes uthando ningaboni ngasolinye, mhlawumbe nixabane kushisa emshadweni. So, kothi kushisa abuye abone ukuthi lo muntu yini ngizoyihlalela la kuloku kushisa lokho. Ngome ngiphuma ne-reward yami. So
Lo mthetho othi okwami okwakho nokwakho okwami half half uyayikhoza i-divorce because kuba lula kumuntu ukuthi ngiyaphuma mina la manje, ngikhathele mina lo mlilo, ngikhathele lokusha lokhu, ngikhathele le inkinga lezi. Thatha uhalf wale mali zakhe, uhalf wemoto zakhe, uhalf wezindlu zakhe, ngihambe ngiyoqala impilo kabusha. So lo mthetho lo uyayigqugquzela i-divorce. Siyabonga kakhulu.